Ngane zethongo sanibonani, Makhosonke TV ngiyanamukela kuleli khasi lala ekhaya. Ngane zethongo umkhulu Phila lo, noma ngingekho ngedwa ngiphethe umkhulu okuwuyena muntu naye obhizi kakhulu ngedlozi. So i-topic ebengifuna ukuyibeka namhlanje noma ebesifisa ukuyibeka namhlanje kunina ngane zomsamo, njengoba ningabantu abahamba lolu hambo lolu olubizwa ngo-spiritual journey. Lolu hambo ngane zethongo, into ebefuna ukuyibalula, befuna ukuchaza kabanzi ukuthi umuntu okuyena yena usuke enabantu abadala, ngoba ngeke akwazi ukuhamba yedwa kulolu hambo, so the person needs another person azohamba naye. Yingakho phela izinto eziningi nje zihamba ngokubili, uyangizwa ngane zethongo? So manje abantu abadala, they just choose a person ozokwazi ukukusiza. Most of the time they don't choose two people or three, but they normally choose one person ozokwazi ukuhamba naye. Then when it is done, then they gonna take over or bazokuyisa komunye umuntu. They can do that actually, but now I don't want to digress again. I want just to go straight to the topic, because our topic is based on lento lesiyibikayo la emakhosini, ukuthi how can one see ukuthi ngosiza ubani, noma uhlala kanjani nomelaphi wakho oqondene nawe unikezwe idlozi lakho, noma umbona kanjani ukuthi okay, lo muntu ngikhethelwe idlozi, yena efune ngiye kuyena. So umkhulu Phila la benomkhulu Nzama, they've got izinto eziningi esizozibeka la kuMakhosonke TV, sisho ukuthi kena ubona kanjani ukuthi okay, this is the right person, ila abantu abadala bekuthuma khona. Right now angiyibeka njena ngane zomsamo, umkhulu nabalozi, right? It is spiritually. So umkhulu nabalozi. So what happens now, abantu abadala, they just choose a person onabalozi. Lowo muntu uthi unabalozi, unesithunywa okunjalo. Yebo, isithunywa sasikhona, but uthi unabalozi, abalozi niyabazi inkinga yabo ukuthi abaveleli noma ngakubani. But umuntu uma edonseka, noma umuntu ubona kanjani ukuthi nangu umuntu engithunywe kuyena? So kwenzeka kanjena ngane zethongo, njengoba uwumuntu othanda i-social media kangaka, kusuke kuyabantu abadala esikhathini esiningi. Ngeke uthi ngo-12 ebusuku noma ngo-1 noma ngo-11 awulele wena, khona into ethi ngena ku-YouTube ufune ividiyo noma ubhale something, ukuphupha undiza, uphupha amanzi, yonke leyo nto leyo usuke uyibhala, noma uphupha isichitho, usuke ubhala lapha ku-YouTube, ngoba usuke ufuna ukuthola ukuthi kusho ukuthini. Ungafuni ukuthola lokho kuphela ukuthi ngizosiza ubani. There are a lot of people actually abathi angazi ngizoya kubani, I see ukuthi I've got problems zaka-spiritually and I don't know where to go. Now umuntu uma esengena lapha kuma-social media, then usebona umuntu manje, usho okay, angangisiza lo. So lokho kuza kanjani iy'ngane zomsamo? So uma ubona umkhulu, ngizokwenza kakhulu ngami, ngoba ngibona iy'ngane eziyi-drawn ngayo ngala emakhosini. So njengoba sithi nginabalozi ngane zethongo, ubulozi basekhaya lobu bami nobakho buye bu-click-e, buhlangane kanjani na? Abalozi bona baphusha phambili, ngoba ngasikhathi ubuka amavidiyo ami noma ubheka mina, khona into enyakazayo emzimbeni wakho. So this thing I'm talking about, it's a physical thing. So how do you see that? Uzwa umzimba wakho, it shifts, uyashintsha umzimba wakho, igazi li-run-e fast, okay? Uzwe igazi ligijima fast, uzwe ngathi amadlebe asefuna ukukhala, especially uma ubuka amavidiyo. Omunye uthi uma ebuka amavidiyo, uthole ukuthi uyasaba ngisho ukungibheka emavidiyweni. Uma ubuka isithombe sami kanje, uthole ukuthi uyasaba uma ebuka amavidiyo, ubheka eceleni kanje. Ubulozi lo bakhomba ukuthi you are safe there, ungayi umhlonipha ungamazi, right? Uzwe nje ukuthi ngaze ngamhlonipha lo muntu, unesithunzi, unesizotha. That's abalozi basuke bekuthuma kulowo muntu loyo, okay? Especially umkhulu Phila, because hhayi sonke sinabalozi, hhayi ngomkhulu uyazigqaja, kodwa kuyiqiniso, ngoba nani enibuka amavidiyo eniza kumina niyalazi iqiniso. So ngithi angiveze leyo ndlela ukuthi abantu abadala, how do they do it ukuthi bayenze leyo nto, ukuthi bafake uthando kuwena, uzwe ngazuthi uze umthanda nje kakhulu, futhi uzwe ngani nje cha, ngimthanda lo bhuti lo, Nkosi yami, waze wa-right, uzibone ukuthi I can go ngiye kuyena, ngifike ngikhulume naye. Omunye aze athi, "Mkhulu, I cannot talk to you over the phone kuphela, I just need to see you now." That's a sign yabalozi abakuthuma kulowo muntu loyo osufune uye kuyena ukuzolashwa ngaleyo ndlela leyo yalowo madlozi asukuthumile, okwabalozi vele phambili. So omunye uzovelela ukuthi mayike amfonela, azize kudilika umthwalo emahlombe akhe uma kwakhuluma nje naye, especially umkhulu Phila. Njengoba ngisho, uthi kodwa ukhuluma nomkhulu Phila. Uzwe kudilika wonke umthwalo emahlombe akho, kudilika yonke into nje ubunzima, uzwe nje uphila, uzwe ukuthi kwaze kwakhona into entsha empilweni yami, angiyazi yini. Like ukuphila lokho ongakwazi, awukaze ukuzwe, uthole ukuthi yebo ngike ngahlangana nabelaphi but angikaze ngikuzwe lokhu ukuphila okungaka, uyayizwa into engiyishoyo. So that's a sign yokuthi you can go to umkhuluphila, it's very safe, it's 100% safe, right? So ezinye izinto lezo ngoba nisuke nithunywa amandawo enu nabalozi, but abalozi phambili cause abeyiqinisa, abayikhuluma into eyihaba, bakhuluma iqiniso ngoba vele abemvelo. Ngiyangizwa ngane zethongo. Bese uma kuqhubeka isikhathi uzizwa uwumuntu omthanda indlela yokuthi awukwazi ukweqisa usuku ungakhulumanga naye. So uma abe uleqisile usuku ngikhuluma naye, uzwa ngathi impilo yakhe imile. But uma ukwakhuluma naye, uyophila into ongakaze uyibone. Niyangizwa? Uyophila into ongaze, uyojabula into ongaze uyibone. Niyangizwa ngane zomsamo. So angiphathi-ke uma-ke mhlambe na wakhuluma nawe, ekhuluma nawe like usuku nosuku. Lokho kwenza uphile nawe usuku nosuku. Ngoba usuke uzwa ukuthi yazi umoya wami usuyasebenza usu-right. Omunye uke yavulekela amaphupho engakezi kumina, usho ukuthi amaphupho akhe aseyavuleka. Omunye usho ukuthi amaklasi noma amavidiyo la siwakhipha la ekhaya, ulibele uyawalandela njalo, uyawalandela. But kube khona into ethi ungaqali uye, uyangizwa. Umuntu uyakwazi ukubuka amavidiyo kaMkhuluphila for 2 years, for 1 year, for 6 months, for 3 months, for 1 month, for 1 week. Uyakwazi ukuwabuka amavidiyo, angabi interested ngaleyo ndlela. But when the time goes by, useqala useyayishintsha manje i-mentality yakhe noma indlela aziza ngayo, useze ngathi yase ngathi sengingaya manje. Yingakho phela abanye abayiza kuMkhuluphila ethi, Mkhuluphila nginonyaka ngibuka amavidiyo akho, now it's time for me to come to you now. Ngicela ungitshele ukuthi ukuphi ngizoza kuwena. So uthi umbuzo ubeyingezi ngani sonke lesikhathi. So abalozi bakhe, so they take time, abafani. Abanye they take time ngoba suke benamadlozi, uthatha amadlozi abo amahle kahle, asakhuluma ngey'nkinga abasuke benazo ngale, eyenza ukuthi uma efika enganeni bafike seku-right konke. So uthola ukuthi badonse emuva, kodwa ugcine efile umntwana. So those are the signs omuntu osuke ukhethele yena ukuthi ozokwazi ukukusiza ngesimo sani sabantu abadala or your spiritual journey. Because wonke vele umuntu ufanele agcine esithathile i-spiritual journey sakhe, ahambe indlela yakhe. So ngane zethongo, ngicabanga ukuthi kubaluleke kakhulu lezi zinto engizibalula la, ukuthi umbona ngani lowo muntu loyo. Angiphathi uma wahlangana naye, uyophila Nkosi yami ngunaphakade naphakade. Mase nihlangene physically, ngiyangizwa ngane zomsamo. Ya, ngithi angidedele uMakhosi uNzama, ngoba phela naye uwumuntu vele olaphekile, uyazazi yena ukuthi ulapheke kanjani ngoba uke waphila kakhulu ngey'dlo zasekhaya. Ngisho ukuthi akasaphili, sengisho ukuthi ngibuyela le emuva ngoba phela naye usewumuntu wala emakhosini, osemsamo ohlambulukile kangaka Nkosi yami, okuwuMakhosonke TV. Manje semele asichazele naye kancane nje umntwana abantu, ezisho ukuthi cha uke waphila la ekhaya, uzibone eyaphi naye ngoba phela ufuna azikhulumele. Ngiyangizwa ngane zomsamo, ngicela ukumdedela ngane zey'nyosi. Thokozani Makhosi amakhulu. So mina-ke ngizoqala nje isitori nje, ngizongena nje phakathi kusona, ngingisachaza okuningi ngomkhulu, khona okuningi asekuchazile. So mina ngahlala nomkhulu, well ngachaza kuyona ividiyo, right? But then ngizoqala khona lapho. So umkhulu ngambona khona la ku-YouTube, ngibheka imibuzo about iphupho or rather amaphupho engaba nawo. When I saw, like, I actually watched a lot of videos on YouTube, but there was this particular one that I saw of Umkhulu Phila, and I actually interacted with him. Njengoba kade echazile futhi nanokuthi angikwazanga nokumbuka emehlweni ngathi ngibuka amavidiyo akhe. And then ngabona ukuthi hayi no, kumele ngimthole, like kumele ena ngimbhalele i-message, like ngithathe inamba yakhe because uhleze ebhale kwama-caption akhe. Ngiyithathe ngim-WhatsApp, and then mind you, anganothi kumele ngithini. Like I didn't know what to say. I had to like, it took me like a good 1 or 2 hours to actually send him a message because I didn't know what to say. And then finally, ngaqunga isibindi, ngambhalela, still bengingazi ngithini, kodwa ngambhalela ngathi Mkhulu Phila, ngize angazi kahle kahle ukuthi ena ngikusendelelani le message, kodwa ngizizwa ngathi ngiyakudinga futhi ngizizwa ngathi ungangisiza ngale nto engiyicelayo. So okay, saxhumana nomkhulu, wabuyela kumina after like a few hours. Wabuyela kumina after a few hours, sakhuluma nje futhi kwa-right. Wawumuntu nje ojolly, okwenza ukuthi nje ukhululeke. Yabo lo muntu lo ofike like ngathi abantu babizana ngokuthi i-life of the party. Owumuntu kanjalo, like very jolly, very yabo upbeat, otshengisa ukuthi umuntu ophilayo. Okwesibili lokho okwangenza ena ngimthembe kakhulu. And then mase siqeda ukukhuluma ngalolo suku lolo lokuqala, ngaqala ngathola amaphupho ami, oh, because then ngangasaphuphi for isikhathi eside. And then ngathola iphupho lami lokuqala, ngamchazela umkhulu-ke, sakhuluma futhi emva kwalokho. Angazi like okokuqala emva sesikhulume nje kade echazile umkhulu, kwavele kwangathi khona into eyehlayo kumina, khona umthwalo nje owehlayo. And then ngaqala ngaphupha amabhayi, waqala ngenza umsebenzi, kwagezwa kanjani njani njani, yonke nje imisebenzi yokulungisela abantu abadala. And then kwasho ukuthi-ke emva kwey'nsukwana like kwadlula iy'nsuku. And then I started like wanting to talk to him like more and more and more and more, more like very often. Like I remember angikhalaza kuyena ngithi, "Hey mkhulu, yabo today I don't know, like my day is not going well, so I need to talk to you." And then at some point he, and I don't wanna lie, umkhulu uyanakekelana, uyabanakekela abantwana bakhe bedlozi. And ngathini, okay, and then after talking futhi nakhona ngacala ukuthi mkhulu ngicela ukubona ebusweni, like hhayi ukuthi angimthembi or anything, ngangizizwa nje ngathi ngambona, yabo, into kanjalo. And then wafika-ke sa video call, wafika emva kokuthi afike nje ngathi mkhulu ngeke, ngathi ngeke mkhulu, ngicela ukukhuluma nawe, ngicela ukubona, ngikubone nje, because bengakhulumanga nawe ngizwe ngathi khona into e-off emzimbeni, like ngivele angazi yabo kube kungathi une-anxiety or depression, lapho akwenzakali lutho e-wrong kuwena, ukuthi nje umkhulu like ukukhanya, ngasho kanjalo, ukukhanya ukuphila basically. So hhayi-ke, and then emva kokuthi sikhulume-ke ngaqala ngamphupha-ke, ngiphupha sithandaza ndawonye. Sometimes ngangiba ney'bonakaliso, ngimbona like engigada emthandazweni nasekuphahleni, and sengiphuphe kaningi-ke emva kwalokho. So ngike ngizwe futhi ukuthi abantu abaningi bathi ukuze uthole ugobe lakho, or rather your spiritual guide, you have to dream about them first, or you feel like going to them, mhlampe vele uhambe nje ugibele iteksi uyibonise ukuyena. Kanti like from my experience, I think ziningi iy'ndlela zokubona ugobela wakho. Mina nje ngavele nje ngalontuza ngathayipha lento engangiyithayipha, iphupho lami engangiyithayipha ku-YouTube, ngale nto le ngabuka amavidiyo abebaningi impela-ke futhi abantu ababephoste amavidiyo, iy'ncazelo abeyihlukile, kodwa nje ngathi nangu umkhulu, sesilana-ke namhlanje, nakhu sesenza okuningi, ngaphupha amabhayi, nakhu sengigqoke elilodwa wabo, and maningi-ke futhi abe maningi. Abe Now maningi. Ngifuna ukuthi ngifake umbuzo, just a question. Now what made you Makhosi? Because a lot of people are like still asking themselves ukuthi kena, okay, what is it that you see when you are watching a video and then it says your spirit says save the number and call the guy? What is it that a person feels on that time? Because ababukeli or these people ababukela la, but they're interested in that because omunye umuntu uthi into iyamenza but aka understand. Well, abantu abaningi, ngizoqala ngalokhu, abantu abaningi angithi manje sebeyaganga, like ngizoqala ngalapha, abela awungilahleli umbuzo wakho mkhulu, ukuthi ngifuna ukuqala ngenze leli phuzu leli, ukuthi abantu abaningi like abasathembakali kakhulu, kakhulukazi abelaphi la ngaphandle, because abantu baganga ngamadlozi abantu, bayathwebula and all that. Nami futhi ngiwumuntu ongathembi kalula, so when I saw umkhulu, given ukuthi I'm not the person who trusts very easily, I was like, I knew ukuthi no, this guy is it, because yabo umkhulu, I don't know ukuthi ngingachaza kanjani, but then kuba khona lokho like uthola ukuthi isikhathi sonke before you met him, or rather before you saw his videos and stuff, There'll be times where you just like feel so down, ungazi ukuthi kwenzakaleni. Mina at that time ngangicabanga ukuthi mhlawumbe i-depression, kanti sengiyazi ukuthi kwakwenzakalani, kwakama-signs okuba nedlozi or signs okuba nemimoya. And then emva kwalokho ngezwa nje kwehla nje, ngazizwa ngijabulile, ngazizwa ngikhulu. And like for the very first time, and I always pray about this, ngiphahle futhi like mengiphahla abantu abadala, ngithi yazi ima ngiqala ukuphila manje, ever since ngahlangana nomkhulu, like ima ngiqala ukuphila and kunokuthula nje kusenhlizweni, kuno injabulo. Ngiyasifunda mina as umuntu, not as umuntu wedlozi kuphela, but then as umuntu mina self. Like, kuba kanjalo, like uba nama-feelings, like mixed emotions, kodwa ama-emotions amambi kuphela, or I mean ama-emotions amambi, ama-emotions amahle ahlangene, vele ungazi ukuthi noma ukhale noma wenze njani, yabo, tears of joy. Yes, so kuba njalo-ke. And yeah. Yeah, I think yeah, ngane zethongo, so besithi asibike lokho kulo msambo. Sifuna ukwenza ividiyo nje encane, but we just see ukuthi ayikwazi ukuba ncane ngoba kusuke kukuningi, kusuke kusemakhanda ethu nasey'nhliziyweni zethu, since ningabantu abahleli lapha balinde ukubukela izinto ukuthi zime kanjani and uhambo luthini, kuhamba kanjani. Sizowakhipha amanye amavidiyo asemaningi akhona, kodwa siwakhipha kancane kancane ngoba senzela ukuthi nithole ulwazi, futhi ngeke nilithole lonke, but solibele sinika kancane kancane kuze kube right. Okay, siyabonga kakhulu ngane zethongo, nibe right, makhosi amakhulu. Amakho. Makhosi amakhulu, cela ni-like, ni-share and subscribe ukuze amavidiyo abanye azothinta abanye abantwana, ukuze nabo bazothola usizo njengathi abantwana bedlozi bamkhulu. So Amakho. thokozani, makhosi amakhulu. Makhosi amakhulu.